Hello everyone, welcome to Bambatha Mangunza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla 16 April 2026. Sikhumbule izolo babakalaza uzogcine isisho sonke isitori sokusweleka kumama wabantwana bakhe. Namhlanje nofundisi uyasho ukuthi lena kwakuyimfihlo babekade bethe bawusweleka nayo. Njalo nofundisi wona wakwazi ukuxelela uZoleka noAzandi, hayi isuqoka sisi. Uthi bacela ngisho i-management yalapha ehhotela ukuthi ingatsheli umuntu ngalesi sigameko. Lapho uNoncube uyabalisa ngokuthi umama wakhe ubengahlali naye ngoba nakho uzitshela ukuthi akamthandi, kanti she's been through a lot. uLazarus ngalana uthena thina namhlanje asinamama ngenxa yobufebe bakho tata. Wathiwa awungeke ulinde intombi yakho, awungeke nje ilinde intombi yakho just ubusuku obubodwa unomama ebese uyahamba uya kuyona. Athi baba wakhe inkinga yengisabesa ukuthi izozayela kuleli hotela abakulona izomosha yonke into. Lapho nomfundisi useyakhala kodwa umbona nje ukuthi ukhala izinyembezi zengwenya. Athi uLazarus bobabili nje baba wakhe nomfundisi u-right ngabo. Uyakhala manje baba Lazarus ukuthi ngixolele bantu bami, ngiyaxolisa bantu bami. Uyanga ucela kuyofunda kubo kaTsaki umngani wakhe namhlanje lethi wathi uThumeka uzobe khona yini boyfriend wakho. Avuma uyangasho ukuthi naye ungomunye wabangani bakhe manje if sifunda ndawonye. Amtshela umama wakho ukuthi aziphathe kahle asho noyanga ukuthi ayikho into abazoyenza ukufunda nje qha. Uvele kuqhamuka uHlathi athi akukho umuntu ozofunda ngaphandle lana, uzofunda wedwa la endlini and uzosheshe ubuye singasixabani. Nomfundisi kaZoleka ufika afice uZoleka asho ukuthi ubezobheka uLazarus noNonceba, esho ukuthi ubezoxolisa kubona bengafuni ukuthi kwenzeke ngale ndlela. Wathi uZoleka kubo bonke abantu ongakhetha ukubaxoxela wakhetha uAzandi. Wathi nomfundisi ngangidiniwe yini nolanga ingakho kwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngayo. Wathi uZoleka le mfihlo bokungamele ukukhulunywe ngoba izohlukanisa umndeni. Kwakumele kube yinto ongena nayo egudini njengoba nami ngase ngizongena nayo nje. Kanti kuze ngena uLazarus noNonceba esasho kanjalo abuza uLazarus kanti nawe ubuwazi bathuka bakithi uZoleka wangabe sakwazi ngisho ukukhuluma. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe nokusho umbono wakho. Bye.